I-process. Oh, okay. Awusitshele ngale process. Mfethu kwabona mawuklina ne. Yeah. Qala kuhlanga kuqala before kuqoqeke yabo. Yeah. Kufana Ne. ngiyacava man. Akicavi. Client liyeza. Manje sowenza njani? Ya ngiyacava into engitsho nayo. Bafethu mina ngumaster natural hair. Uyangithola. Le pesa khiteni uyemsila mahashi. Engaphansi kwezandla zami. Shimikitseng. No, ngitheni. Yeah. And then? Mfethu into zakho lezi ungifisha ama-wig mfethu fanele uyacava. Pause. Na, wiki. Inwele zami phela lezi. Gqoka wig mina. Okay, ngigqoke wig namhlanje just because ngifuna ukuprotect inwele zami, obviously. How? But inwele zami zinje chum uyazi mos. Yeah. Ngicela usize. Okay, sharp. Khona ama-tricks angiwaziyo like 1 or 2. My nice. So kunceda nge-detangling. Fabric softener. So nginceda inwele zibe soft. Yabo? Sekolo sa Naledi. Ka kgola ba ntse ba mpatla tšhelete donation tsa dikuku. Microwave. Yeah.